Manje ngikhonza inkosi ephilayo. Awine indlebe yezwi iyangibona. Iyahamba inenyathelo iyaphatha inezandla. Isimo sami mangisethula kuyo iyasi-attend. Angiyavuma ike yangena ethuneni kodwa yavuka kwabafile. Uyabo njengoba ngimshumayela nje manje angikhulumi ngobhali, angikhulumi ngento, ngikhuluma ngophilayo. Uthi uJohane mazethula, uthi ngike ngafa ngiyavuma, kodwa manje sengingophilayo. Uthi ngiphethe izihluthulelo zokufa nezehayidesi, kodwa khona engothandekayo uthi ngu-Alfa, ngu-Omega, ngusiqalo kanye nesiphetho. Lenkosi esiyikhonzayo iyaphila.